Mina khona izinto engingasoze ngempela ngayixaka ngazo. Lo ngibuza intombi yami ubani lokufonelayo, ukhulumani naye, uhlanganisani naye. Ma uthandana nodoti nje uthandana nodoti mfethu. Ungaloku nje uyixaka nje lokhu uyixaka ubuza ubani ofonelayo, ukhulumani naye. Wena njalo hlezi hayi ngixaki nje ngaleyo nto. Ngoba ngaze ngithola impendulo ezongilimaza. Angikwazi nje uhlanganisana ngoba uyangipha nemali, wena ungiphi imali. Okokuqala lamavesti owagqokile ngikuthengele ngemali yakhe. Ngoba ngikucabangelwe indoda. Ngofanini ngicatshangelwa ngeindoda. Ngofanini nje ngihlala ukucatshangelwa ngeindoda. Alama trunk wagqokile ngawathenga ngemali yakhe. Awungibuzana ukuthi ngiyithathe yaphi imali. Uzongibuza ukuthi ubani ongifonelayo. Uyithathe inamba uthi uyayifonela leyo ndoda ebimfonela ithi hello uthi ngicela ukubuza mfethu uhlanganisana nentombi yami, ngicela uhlale nentombi yami vele ikutshela indoda uthi yabona nje lawo ma-ando agqokile athengwe ngemali yami. Yabona ngoba ngenza izinto ezijabulisa umuntu wakho. Usuke ngikuphuce kona lawo ma-ando agqokile. Uzokwenzani? Abe ngimfonele lo ukuthi angibuyisele imali yami yokuluka ebengimnikeze yona. Cause ubethe uzonginikeza mase kuhole wena. Kanti wena ndoda uhola nini wena? Mina ngisebenza uthe ngisebenza hawu kanti futhi ayisho ukuthi ubeqamba amanga. Yabona? Uyeke uhamba ubuza into engenasidingo. Uyeke uhamba ubuza mawubona ukuthi umsangano othanda nawo udoti shiya phansi ngalokho uyixaka ngenonsense. Ngikufonelile wangalibamba ucingo lami. Ngikubhalelile wangangiphendula. Kunesizathu ukuthi why ngingakubambanga, why ngingabuyelanga kuwena. Kunesizathu. Yabona? Awukwazi ukukhuza umuntu emdala uthi indawo uyithanda lokhu uphinde lokhu umkhuze uphinde umkhuza. Kanti lento anina nenzani nina? Wabona umuntu osa investigator yilo muntu othandana naye saphenya. Yabona saphenya. Hayi. Nomuntu wakhona akayilweli intombi yakhe kodwa akazi ngisho ibank account yayo. Akazi. Ngisho ibank account yakhe ayazi. Yabona? Nentombi yakhe ayiqomi. Lindo 350 kodwa isebenza inalutho. Kodwa iyaqoma. Isicwacwa lento yokuqoma, hamba uqoma. Nathi siyaqonywa nje. Isicwacwa yonke lento lena nje. Mhlawumbe ngakho umuntu engenamali nje. Shit man.